Angibingelele enhla nasezansi kweleMthaniya. Obingelelayo njengamanje uMasimelane kwezomculo. Ocula ke umculo kaMaskandi. Osanda nje ukukhipha i-album intsha ephuma kulonyaka ka-2020. Isihloko sayo sithi ke umzwangedwa. I-album abantu ke bayithandile kakhulu lesikhathi iphuma nabo bake kwaphazamisa lezinto zama-lockdown eziye zenza ukuthi izinto bese ihambe kancane nokuthola ithuba lokuthi sihambe siyodlala abantu besibone. Kuye kwatholakala ukuthi manje sekuyavaleleka kanti abantu besithokozela kakhulu nesiqhamuka. uMasimelane ke umfana nje oyikhulelele eMzimkhulu. Le emabhaceni ila ngidabuka khona esigodini saseMahosi noko ngineyigodi ezimbili ngoba esinye ikanzelu kaCebe la engizalwa khona bese ngakhulela eMahosi. Uyena ke uMasimelane loyo. Leli gama lika Masimelane ke ngilithole ngisasewumfana nje ngilithola khona emakhaya. Lona gama lelo lami ke kuyigama engibizwa ngale izizweni uMasimelane. Ngithi ke bathandi bamaskandi ngicela ukuthi niwemukele umculo wami. Unama-track awu-12 awu-13 nge-remix. Kuney'ngoma ezimnandi kakhulu nengizokucacisa kuyona le album ukuthi ihluke ngani mhlambe kwamanye ama-album wamanye ama-artist. Eyami i-album ngiye ngaqinisekisa ukuthi ngiyishayela nje ushuni wami engingawukopishi kumuntu. Angithathanga shuni wamuntu, ngidlale nje ushuni wami okuwushuni wami nje. Mhlambe nawe uma uyithola uzolalela uzwe ukuthi cha ngempela kusona sitayela sami, isitayela sami nje lesengisidlalayo lapho. Okunye futhi noma kukhona la ngiyibonga khona kodwa ayikho neyodwa ingoma mhlambe la omngcofo wakhona iciko kulamaciko kaMaskandi. Cha akhona nalodwa iciko engilingcofayo nami engilithuka ngilichapha ngenkamba. Ngishayele ingoma nje ngayibonga mina njengensizwa ngoba phela mina ngizizwa ngempela ingoma. So angisho ukuthi mhlambe ngeke lingifice lothuba lokuthi ngitholakale sengingcofa elinye lamaciko. Kodwa ke engolingcofa icikwa ngicacisela ukuthi iciko eliyongcofwa yimi ilele liyobe selingisukelile mina. Ngeke ngize ngimsukele umculi ngimngcofe noma ngimthuke engangqalanga yena. Ngoba namanje mawuzokuthiwa nanguMasimelane usuyalwa uwazi ukuthi usukeliwe. Ngicela ke balandeli bomculo nani nonke bathandi bakaMaskandi nani nonke nje elilandela ama-social media ngicela ukuthi nusupport umculo wethu, nithenge umculo kuyiwona wona. Sinama-original CD. Asipromote demo lana, sipromote ama-original CD. So ngicela ukuthi uma udinga umculo kaMasimelane uthinte nje uMasimelane because ngizoyishiya inamba enizokwazi ukuthi ningithole kuzona nama-social media futhi engitholakala kuwona. Wena nje ukuthinta uMasimelane uzokwazi ukuthi la ungakhona umculo kaMasimelane uzowuthola kanjani. Mawubheka ke ku-YouTube zikhona ezinye ingoma zikaMasimelane eziningi aseyitholakala. Uzombona uMasimelane ibhungu nje lihle ligezile njengoba ubona nje. Inamba ke engitholakala kuzona uma ufuna ngizocacisa uma ufuna mhlambe noma ufuna ulwazi ngomculo wami noma ufuna ukuthola umculo wami ukuthi uthola kanjani. Eyokuqala inamba ithi 072 6781 903 072 6781 903. Kanti eyesibili yona ithi 071 82 34 937 071 82 34 937.
inamba lezo engitholakala kuzona zombili, inamba zami lezo usekuzongithola kuzona zombili, lezo inamba lezi zi-on zombili. Kanti-ke ngikhona futhi ku-Facebook uyangithola laphaya okuthiwa khona Muzi Wethu Wangempela, kusekuyimi loyo. Sekuzobona nje nama-pictures wami lapho nama-post engiwaphostayo. Uphinde futhi ku-Facebook wami wesibili kukhona lapho khona okuthiwa Muzi Colozela, kusaseyimi futhi loyo uMasimelane. Bese ngiba nepage-ke futhi-ke eliqondene nje ngqo noMasimelane, okuyipage ozolithola ngokuthi uthi nje Masimelane Inkentshane. Yabona uma usesha uthi Masimelane Inkentshane, ila uzothola khona ipage lami, usuke uzothola ngako konke okwenzakalayo nguMasimelane, nanokuthi uMasimelane wenzani, ukuphi, mayedlala uzodlala kuphi, nini, noma khona umsebenzi nje awenzayo ophathelene nomculo. Konke lokho uyakwazi ukuthi ukuthole kwipage likaMasimelane. Okuningi njengamanje nje ngikhuluma nani, kade ngibhizi ngishutha music video, nizokwazi futhi uMasimelane ukuthi niphinde nimbone manje edlala bukhoma ngo-music video, nibone ukuthi uMasimelane uma kukhulunywa ngoMasimelane kukhulunywa ngobani, odlala kanjani. Ake ngibonge ngibese ngiyanicela futhi ngimunxuso ukuthi ngiyalicela uxhaso nokusupportwa yinina nje ngokuthi nisithole umculo wethu okuyiwona wona, nokuthole kithi qobo, ukuze sikwazi phela nathi ukuthi kube khona esikutholayo, sikwazi ukuthi sonke izingane zethu. Nanokuthi-ke ngiphinde nginxuse futhi kubahleli bemicimbi nawo kuwo wonke nje umuntu okwaziyo ukuthi abone le interview ukuthi ngiyayicelela ukuthi imicimbi eniyenzayo nazi ukuthi uMasimelane ukhona, nikwazi ukuthi nimmeme, nimcele, nimqashe azodlala lapho enisuke nenza khona imicimbi. Ngabe wenza umshado noma wenza umemulo noma ngabe wenzani-ke, nabahleli bemicimbi nje ey'ntweni abazenzayo uma ngabe bebiza amaciko, ngikhumbule ukuthi uMasimelane ukhona la edlala khona uMasimelane, abantu bayajabula. Ngiyaqinisekisa ukuthi nalapho eniyobe nengibiza khona abantu bayofika bejabule uma ngidlala le ngoma yami. Angibonge.